Mhlambe namhlanje iproblem ukuthi awuzange uhlupheke. Yabona mawungazange uhlupheke entweni zikamoya nento zamathonga uzorasela abantu. Same applies nabo abantwana bamathonga abazithola ukuthi bayaphahla manje babona kahle ukuthi baphethe izulu. Ndabona you born again manje hayi niyasirasela. Abophuza waliphalaza manje niyasirasela. Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya, Onika. Please don't forget to like and subscribe, and also you can join my membership channel for exclusive videos. Onika namhlanje uzokhuluma ngamaKrestu noma ngithi amakholwa. Ngikhuluma ngabantu abafunda iBhayibheli abaya enkonzweni. Ngibuye ngizokhuluma nabantwana bamathonga. Sikhuluma ngabantu abaphahlayo, abaye entabeni nasemanzini. Disappointed kabi. As we know, what's the date today? It's 21 September 2023. We are facing ama-attacks la South Africa, and mangithi ngiyabheka ukholo lwethu luyantenga. Asizazi ukuthi simephi. I thought by now ekuyibona amakholwa iwona bathini ibona namhlanje abazokhulekela ilizwe. Kodwa ukholo lwabo luyantenga. I thought abantwana bamathonga ibona bazobe bagoba amakhanda balungisa ilizwe. Kodwa ayihambi kanjalo. Ukholo lwethu luyantenga. Namhlanje kune question ebuzwayo ukuthi eliphi ukholo lwangempela. Lo nkulunkulu lo okwazi ukunisa imvula kwababi nabahle. Kodwa namhlanje abaKrestu bayakhona ukusho ukuthi you are saving a foreign god. Do we know this real God na? Lo nkulunkulu uhlalaphi? Ngoba abanye bamazi ngenye indlela emangazayo. Bayazi nokuthi uhlalaphi inumber i-cellphone number yakhe iphi. Because of bane nerve yokuphikisa ukholo lomunye umuntu. Go to China. Let us be fair and see use the logic manje. This is not spiritual. If you call it a preaching, let me preach. Maybe it's my chance because angina senkonzweni. Ngumkhedeni. But umoya oyingcwele uyaphila kumina. Asikhulumeni. Ukholo lwethu lu ready for what is happening now. Ama-attacks akhona. Ngoba okuyena lekholwa lele silithembile ukuthi uzawukhuleka a-change i-situation. Ubhizi ngamadlozi namathonga. Ungenaphi? Ufunani lapho? I've got the right yokukhuluma ngedlozi nethonga kwanaye uNkulunkulu. Reason being ningenile shiqi phakathi. Ungakhulumi ngento ongayazi. Khula in your kingdom. Bayeke abamathonga, bayeke. Mhlambe namhlanje iproblem ukuthi awuzange uhlupheke. Yabona mawungazange uhlupheke entweni zikamoya nento zamathonga uzorasela abantu. Same applies nabo abantwana bamathonga abazithola ukuthi bayaphahla manje babona kahle ukuthi baphethe izulu. Yekelani ukuphatha i-steering. Niku driver seat kakhulu entweni zikamoya nezamathonga. Hlala ekholweni lakho. Uma umntana wethonga khuluma nabantwana bamathonga, don't interfere. Uwazini ngethonga. Uma abantwana bakaNkulunkulu bakhuluma about ama verses nama scriptures, phuma kubona makuba ungakafinyeleli kulo zinga lelo. Ngoba umoya oyingcwele engiwaziyo awucage. Umuntu esabantu kanje. We've got many spirits, including the evil one.
ngeke ungitshela ukuthi uma umuntu ongumKristu uhlala usenjabuleni uhlala at peace. Iyafika le spirit lesi esisebenzayo sobubi. Problem nifuna ukubukeka niholy. Kanjalo uzozilimaza. Because uzozithola explain izinto ezingekho ebantwini. You will feel like you own the world explanation ethize. Be you. Umuntu ayedwa ku spiritual journey sakhe uhlangabezana nezinto. Kodwa uma ungahlangabezani nezinto kulula ukuthi ube kwada komunye umuntu. Ukhulume carelessly kunomunye umuntu. Why singahlali kulendlela abasibizele kuyo ngaleso sikhathi? I understand a Christian should preach light and life, prosperity. And then mayifika ngapha ebantwaneni bamathongo kuyaphahlwa kuncenga emathongweni. Ngoba lo uNkulunkulu lo silwela nje ukuthi wena umkhonza wrong. Do you have a right to say that? Ukuthi akufanele uphahle, umbizo uphahla. Lo bishop namhlanje onibalekisa ukuthi ningalungisi imisamo yenu, ningalungisi into yenu zamathonga. It's because of was kahle ukuthi isonto like egate kugujelwe izilwane kugujelwe abantu. Ukuze lesonto namhlanje ligcwale. Ukuze lesonto namhlanje li exist. Uyazi ukuthi li foundation yalelo nkonzo na. Ukholo lwethu liyantenga. We are not ready for this war. Akekho namandla esikhathini samanje. Ngumme onika angisona steering. Kodwa ngilethwa intukuthelo nenhliziyo evuza igazi namehlo agqwele inyembezi because of ukholo lwethu liyantenga. Sesabhekana kakhulu ukuthi ukhonza kanjani. No. uNkulunkulu kude nawo. MKristu, especially laba abaceda ukusindiswa laba bo 3 years ukuza. Ngiyasikhosta. Labo new born again manje, hayi niyasirasela. Abaphuza waliphalaza manje niyasirasela. We cannot be the same sonke. Why singayekani ukuthi umuntu akhonze uma kune punishment let it be amathonga noma uNkulunkulu. Abekho abanye uNkulunkulu manje. Let me disappoint you, Bishop, and also a newborn lately, the latest. Whenever you preach the gospel, ufaka idlozi noma amathonga. Upreacha tlala. Upreacha indlala. Uma uhambile waliphuza waliphalaza usirasela ngaloko. Awuzange uyephehlweni 14 uyelidlozi lakho ngokulungisa into zakho. Niyobuzwa isikhathi se judgment manje. Niyobuzwa. Amanzi azongena endlini, umlilo uzongena endlini. Angazi ukuyezwakala. Akusese sona isikhathi sama debate. Kuyofika isikhathi la mawuthi lokhu sihlambela amanga ukuthi Jesus ubhome sikubona uphelile nje la. Kuyofika isikhathi whereby ulokuthi usedlozini kanti bowumaska nje nabo lobungoma ubuthathele nje ukuthi manje uvale nokukhohlakala kwakho ngokuthwala ngokukhohlakala kwakho koqindezela nje abantu ukuthi usabeke nje. The true meaning
uyokholo asilazi South Africa. Because kakhulukazi mase ngizokhuluma ebuzalwaneni uba umzalwane emakutheni because nithanda nomshado kakhulu ebazalwaneni. Ni flesh amaring just because of uzoshada uvuma idlozi for 2 minutes ufaka iring bakuthela inyongo uthelela bani leyo nyongo elibhle idlozi olihlanganisayo then mawuqedile uyaliphika idlozi hayi nathi siyaphika sibesisi namhlanje kumosheka nje it's because of uluyuzile wazitshela ukuthi uzodlala ngalo. When you are a 24/7 Christian, ngisho nanoma kushadwa uyayiphika. Kodwa ke manje awukwazi ukuyiphika ngoba uzoluza umnumzana ngithi. Usofuna ukuthelwa ngenyongo, uyithelela bani lenyongo? Lamalobolo lawo aphelele ezandleni. That's why namhlanje umshado wakho uphelile ungwena imimoya yonke lento because of awunaqiniso uyi-fake Christian. Nifunelani inhlawulo namaKristu? Sibuye singene ngapha ke emathongweni. Singene ngapha emathongweni. Kubi kakhulu everywhere and bakhona abakhethiwe. Ekuyibona abaKristu ekufanele bakhuze phansi kobuKristu. Ube umKristu ujampele ngale mathongweni. Uyasibonisa ke ukuthi uhamba indubu ebusuku wena. Or you are contacted ngama foreign spirits. Ngiyafika ukuthi awuzazi. Uzitshela ukuthi upreacher umKristu wena. Let me surprise you. We can tell ukuthi kusengene a Chinese spirit kuwena. Kungene asikekeleni asihlale endaweni esikuyo asiyozila phezukwa leyo ndawo because asilazi ukhololwa ngempela namhlanje elizosenza ukuthi siphase sindlule sijampe sidlule lesimo esikuso namhlanje. Emakhosini Thokozani Camagu Lesedi Kganya. Uma ungumKristu hlala ebuKristeni bakho. Speak life and light. Ma umntana wethongo solo kugobisa ikhanda. Kunzima impela kodwa gobisa ikhanda. Uma uthunyiwe khuluma lokho okukhulunywayo. I mean how come you come with a prophecy. You come with a prophecy already abakaKristu they will judge you. Abamathonga will judge you. Hlalani niyaphithizela isikhathi senzilo manje. Uzila kanjani? Ukhuluma ngedlozi. Uke walitaste uke wahlala phansi waphahla la disappointa leli dlozi likhuluma kabi. The very same foreign spirit kuwe. A demon. You still carrying in isibongo sakho. Sakhe le demon leli. Go to Home Affairs uyokhipha. Home Affairs uyokhipha. Uyokhipha lesibongo. Ufake sona saka Abraham. Esaka Michael, saka Elijah. Uma wena mntana wethongo so hlangabezane nemimoya eseyiphila la. Just because of akusayiwa ngabe yazi ngisakhula abantu bebahamba baye eMachina baye eMaDubai bawuthenga impahla manje yonke into iDubai ikhona la iChina ikhona la iIndia ikhona la iNigeria ikhona la just because of yonke into nama spirit nje ama voodoo spirit ukuthi manje uthole isilwane esiphilayo from a Nigerian guy from a Chinese and then bese mawuqeda lapho uthi uyathokoza wena umntana ethonga nisayobhoma bo isikhathi senzilo ipoint yayo yonke into engikhulumayo ukuthi abantu abayohlala einkolweni zabo luntenga so is because of basitesta macala wonke abakaKristu abayohlala enyaweni zakhe abamathonga abayombiza lo nkulunkulu ngendlela zabo
ngoba lo nkulunkulu esimbizayo simgqokela into eziningi futhi simkhonza differently kodwa ke asazi ukuthi ufinyelela kwabaphi ngoba akekho not bonke abaKristu bonke baphila a peaceful life nabakhala njengabantwana bamathongo okhala ngendoda whether umKristu noma umntana wamathongo uzokhala ngayo bakhala bonke abakhala ngenhlube khona umKristu namhlanje olala ongadlanga bajina ulala angadlanga same places nabantwana bamathongo khona umntana womKristu ofuna umsebenzi it's over 10 years now uphase kahle esikolweni yonke into unama degrees yonke into ama diploma kodwa ke uthola umsebenzi umntana womKristu uye esontweni njalo umntana ophahla njalo asingeneni kuma journeys ethu and depart from other journeys up until iHoly Spirit ikulidele lapho right now uma uzitshela ukuthi iHoly Spirit ihlale eBhayibhelini kuphela you are playing marbles because of kukhona la ukuthi manje uqobo selisukile sekuyi experience into oyifundayo uyayikrema that's why namhlanje abantwana basecrash bakrema ABC kufana nokuthi wenza iABC eBhayibhelini just because of you know ama verses Bible verses umoya ongcwele ukho wena into enkulu nje uma wenza kahle uzo receive ubuhle uma ukhululekile enhlizweni uzo receive izinto but uma uphithene enhlizweni kubhlungu ungadedeli obviously ubiza bad energies in your life it's a logic that one. Emakhosini Thokozani, please don't forget to like and subscribe and also please can you please join my membership channel amen for exclusive videos. Emakhosini Thokozani, Camagu, Lesedi.